Everyone, welcome to Umgosi noMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami zitho, it's about Uthando Nesithembu season 7 episode 8, guys. This episode, I don't wanna lie, ngiphathanga kahle. There's a part engangiphathanga kahle. I just felt as if uMakhumalo unokudelela or uhwaya igame. Yabo. Yabo umuntu makakugudla but ke angafuni ukuyisho. Okay, fine. Mangikhulume ngale part engikhuluma ngayo, bazala. So on this episode, uMusa Mseleku called a meeting azo-address amakhosikazi wakhe indaba le ake wakhuluma ngayo ngoMpumelelo noLwandle about i-gift yabo. So Mpumelelo, uMusa Mseleku strongly believes ukuthi abantwana banaso isipho, nabantwana bayavuma baphiwe, banasipho sokubona. But-ke ubachazela ukuthi lo uzosebenza kanjani, lo uzosebenza kanjani. Abantwana bayavuma and abantwana, they agreed ukuthi bazoyilandela imithetho yedlozi, imithetho yokusebenza abantu. And that part, guys, I mean, angifuni nje ukucamba amanga, I didn't feel as if Musa yaba-force-a because I felt as if nabo bayayivuma lento and they truly understand it, because uMusa Mseleku ubachazelile ukuthi if uhamba le journey, le journey ayike ithanda ukuthi lokhu ungene uphume emantombazaneni, ifuna nje uphile impilo econdile, you understand? Even though we know ukuthi uma uwumuntu emhlabeni ngeke uphile impilo econde, but-ke akumelanga uphambuke nawe ukuze kubone wonke umuntu ukuthi hhayi phela, ah, soyaphambuka. But-ke Musa Mseleku called a meeting ukuthi asho kanjalo. Mabafika amakhosikazi bayi-three, uMayeni bangakafiki. Later uMayeni wangena, then Musa Mseleku washo ukuthi today angeke aze athethe because ukhuluma into ethinta idlozi, akafuni into ethinta idlozi. Into ethinta idlozi vele ayifuni nje umsindo. Nathi sikhule sazi ukuthi even if kunomsebenzi wedlozi egcekeni, ayifuni nje into yokuthi umuntu amaphaphu akhe aye phezulu. So uMusa Mseleku also addressed indaba yokuthi ukhona unkosikazi emakhosikazini wakhe osebenzisa imithi. And loyo nkosikazi loyo, guys, mina to me ngi-feel as if ukhuluma, it's either uMangwabe or uMakhumalo. As much as uMakhumalo on diary session athi khuzeka, uMusa Mseleku akayikhulumi into, uMusa akayikhulumi into angayazi, but-ke it's either uMangwabe or uMakhumalo. I'll tell you why, guys. UMusa Mseleku said lo nkosikazi lo ohamba abantu wayeva la hamba khona ukuthi kungangeni amanye amakhosikazi, ngabe amanye amakhosikazi lawo awathole akhona wahlangana wayenza lento ayenzayo, ngabe akekho. So that means makathi abanye ngabe bahlangana, it couldn't be uMakhumalo because of uMayeni noma noMacele bangahlangana, but asimfuni uMakhumalo. So if it's uMangwabe, the three efike before uMangwabe engahlangana nayo, ithi ayimfuni uMangwabe. But we know that kungaba uMangwabe because umama Mangwabe, it seems like uMangwabe basebenzisa ba abantu be angifuni basebenzise ba abantu abanobunyanganyana, because ngibona uma Mangwabe ufaka insimbi and uMakhumalo, we know that yena uthi uyathanda, even though on previous seasons there's a time whereby uMusa Mseleku wathi makayikhuluma lento kwabe ngathi usho uMakhumalo, and uMakhumalo on diary she said angeke aze ayi-understand ngoba yena anazo ingane. It seemed like yena wayenyangeni ngoba wayefuna ingane. Okay, fine, lapho-ke bokungasububi because there's nothing wrong if ufuna ukuya enyangeni ulungisa impilo yakho. Naye waye enyangeni ayolungisa impilo yakhe, even though wayefuna. Thina sazi ukuthi umuntu oseshadile akaye akaye enyangeni for indaba zomuzi wakhe, umyeni wakhe angekho. Asazi-ke, imithetho ayifani yasemizini yabantu, but thina sazi ukuthi if you are married awuye enyangeni, awusukumi nje wena u-one, unkosikazi enyangeni uyi-one, thatha umyeni wakho nenyangeni niyi-two, uniyela indaba zomuzi wenu, 'cause wena lapho sowakwaMseleku, angithi awuseswakaKhumalo, so awukwazi ukuthi uyohlala phansi lapho uncenge idlozi lakaMseleku ukuthi lenze intando yakho, ushiye umntanabo. But-ke asazi. Then uMusa Mseleku addressed that thing on diary. That i-part engenze ngi-feel as if uMakhumalo u-throw shade on diary. UMakhumalo said uMusa Mseleku, even the last time makasho this thing, makathi abantu mabayeke ukuhamba inyanga, wayekhuluma into ayaziyo, akayikhulumi into angayazi. Okay, fine. So ukhohliwe phela umuntu, ubuye akhohlwe ukuthi last time Musa Mseleku wayegudla yena njengoba manje agudla mhlawumbe omunye, akunankinga uMusa Mseleku. Then I felt as if Mangwabe so uMayeni handle this thing kahle because ubuza imibuzo e-relevant ukuthi 'cause labantwana laba bancane, and that time Musa Mseleku ne-brother yakhe bawuyenza lo msebenzi, they were old. Labantwana bancane bazokwazi kanjani ukuthi bangayenzi, bazibambe, bangayenzi izinto ezenza abantu abaku-age yabo, ngoba lo msebenzi ufuna umuntu o-strict. And she also said ukuthi yena akakwazi ukumbona umuntu onesiphiwe, so there's nothing wrong uma uthi angikwazi ukumbona umuntu onesiphiwe. Sishada ukuthi akakwazi ukumbona umuntu onesiphiwe, one-gift, so Akakwazi ukusho ukuthi ubani ne-gift ubani, but she didn't say abanayo i-gift, you understand? Even though uma uMacele uthe mabakhuluma le nto uye wahleka, and uMusa Mseleku felt as if uMacele uhleka because u-believe ukuthi uLwandle akanayo le gift. Yeah, asazi, asiphili nabo, uNkulunkulu wazi ukuthi ubabekeleni and banayo this gift or not. So uMusa Mseleku also, mina I felt as if i-meeting le, it was vele ukutshela lo ohamba iminyanga ukuthi, "No, you know what, ungahambi inyanga, ngiyakubona." Vele kubalulekile, guys, ukuthi umuntu makahamba indlela ezi-wrong udamane umkhumbuze, even if i-friend yakho, ube uyigudla kwi-status, ube uyikhumbuza ukuthi, "Hey, ngiyakubona, ungayenzi lento leyo ngoba ngiyakubona." So I felt even if uMusa Mseleku baka i-meeting wayeyenzela ukubatshela ukuthi if bayazihamba iy'nyanga, bangazihambi, 'cause ushilo ukuthi uyayazi ukuthi bayahamba inyanga, just that akafuni kusho ukuthi wena zibani uhamba iy'nyanga, you understand? Another thing ayishilo, oh, another thing uMakhumalo ayishilo, I felt as if nayo uyagudlanyana, and if i-social media seyim-attack-a, abantu bam-attack-a kuma-social media platform, angakhali. So uMakhumalo said abantu mabahlangene kuba tense yena, but mababodwa kuba mnandi. That means mina I felt as if, guys, you can comment down below the uyibona khona, mina I felt as if usho uMacele noMangwabe, because recently uMacele noMangwabe babangani. Guys, we remember the previous episode, they were out bakhuluma ngendlela uMusa Mseleku abandlulula ngayo ingane. Now they were talking about, uMacele was addressing indaba ka-number ka-20 years. So that means uMacele noMangwabe now they are close, even if bangekho. And vele kuMakhumalo izoba buhlungu because uMacele wayemkhozi wakhe musa. Hayi guys, mina ngisasho namanje, uMayeni yi-boss. Mara-ke uMakhumalo ubuzile ukuthi, I wonder uMusa Mseleku bayenzani abantu le eyenza ukuthi bangabi happy makukhona yena. We know that uMusa Mseleku unkosikazi angamphathi kahle, abangaphathani kahle, now it's uMangwabe. And mina, I for one, I believe ukuthi uMangwabe uwumuntu or uwumuntu o-strong, because uyakwazi ukuma entweni yakhe athi, "Le angiyifuni," even if leyo nto amakuyo I'm against yona. I feel as if u-selfish, 'cause kwayena ungene azi ukuthi uMusa Mseleku ufuna isithembu, and ungene kunamakhosikazi ayi-four, azoba u-number five. So yena if akasafuni number six, u-selfish, ngabe uyaphuma ashiye, adedele abanye, hhayi ukuthi ahlale athi omunye akangeni. But-ke the fact ukuthi uyahlala ayikhulume into singayiboni ngale, a-act as if u-right, angekho right, that makes her umuntu o-right, that makes her umuntu oyimelayo into yakhe, understand? But bazala bami, so please watch that episode and please comment down below. Please don't forget to like, share, subscribe and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.